Hayi, inhlanhla yabo. Abahambisa. Imvume yakho lo mfana ashade nontombazane. Dade mkhulu. Uyaphila ndaba. Imvume yakho le ntombazane ishade nalo mfana. Imvume yakho lo mfana ashade nale ntombazane. Hayi. Ngeke ngifundise ninje lutho. Lutho ngeke. Unabeleni bakho Wenzani ngempela? Sondela kuyena umthinte ngamadolo manje umkhombise amniyela. Buka abanye bahlezi uyamsondela. Ngeke kube yena osondelayo ukhande isizulu. Wena ufuna usondela kuyena. Anithintene nama yohani sababa. Mthinta ke ufuna angingcoliseni isidwaba mthinta. Amadola akhe athinte la hayi ake simyeke wona akafuni. Imvume yakho ukuthi lo mfana le ntombi ishade nalo mfana. Imvume yakho ukuthi lo mfana ashade nale ntombazane. Imvume yakho ukuthi le ya senihlezi ethi manje. Senikhombisa niyashada. Funa lowo muntu engagezile ezwakala Imvume yakho le ntwana ishade nalo mfana. Imvume yakho lo mfana ashade nale ntombazane. Sukuma mkhulume ngenyanga. Imvume yakho ukuthi le ntwana ngishade nalo. Kanti kwenze njani la? Nenzani la? Niyashada noma niyadlala? Eh? Niyashada yini? Eh? Ya, imali ishada. Imvume yakho le ntwana ngishade nalo mfana. Imvume yakho lo mfana ashade nale ntombazane. Imvume yakho lo mfana le ntombazane ishade nalo mfana. Imvume yakho lo mfana ashade nale ntombazane. Maphinde. Nokudla inkomo nembuzi onke la ngiyashadisa. Mangeni. Yini ndaba ngifuna ibafuna abantu base Africa October. Sengimtholile. Ya ndolethi inkomo nembuzi. Cha. Wangiphethe imali ngithelani ngiyashadisa. Ubani bawele ngapha? Uwe mkhulu. Imvume yakho lento ngishade nalo mfana. Rasamana oya. Imvume yakho lo mfana shade nale nto yakho. Manje ngoba inyama nidli simloshada kanjani? Ngeke phela sidla nobhatata nabasamba ngishade. Angcono amaduku. Awu shap. Imvume yakho ukulo le ntwana ngishade nalo mfana. Imvume yakho le ntwana ngishade nalo lo mfana ashade nale ntombazane. Imvume yakho ukuthi le ntombazane ishade nalo mfana. Imvume yakho yokuthi lo mfana ashade nale ntombazane. Mfowethu, ayingathi intombi kuwa right emehlweni wena ushalazi. Mathanga, uyayibona lana nimbuka ngqo. Manje ubani uyashalaza? Eh? Uyayibona kodwa uyakubuka. Uyayibona? Uthini wena? Ah, ubhekene. Mhlawumbe lokho nanenkulumo. Imvume. Imvume yakho kulentwana nishade nalo mfana. Imvume yakho lo mfana nishade nalo ntombazane. 100%. Sawona futhi. Wakhohlwa ngaka women. President. The president. Kusho hayi kusho ukuthi ikhonto eniyenzile nina. Why nisonke kangaka? Befana isitshele phela nathi siswenke abantu. Sengavele niyibulale nodwa nje. Awukhiqiziwe. Eh? Imvume yakho ukuthi le ntombi angishadeni nalo mfana. Imvume yakho ukuthi lo mfana ashadeni nale ntombazane. Kazi. Ngicela Njengoba ngizophendula phambi kaNkulunkulu ngomhla omkhulu okwehlula ngosuku lokwehlula lapho izimfihlakalo zezinhliziyo zenu ziyovezwa obala. Yaneluleka nina nobabili uma ekhona phakathi kwenu onesazelo sokuthi anifanele nina nobabili. Ukuba nihlanganise ngalamhlaba akasisho singanibeki phambi kaNkulunkulu. Akekho kwelesibili ngokuba umshado khononisayo kubantu ababili uNkulunkulu akawemukeli ngegama lenkosi. Manje nathindele impendulo kinina nobabili. Engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Ngeqiniso lami anginasazo esibi ngale ntombazane engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Ngeqiniso lami, musa ukubuka lokhu, buka mina ushozi lami mathenge babuke umathenge sikhathi mina ngikhuluma nawe. Iqiniso lami anginasazela isimo ngale ndoda yami engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Ngeqiniso lami anginasazela isimo ngale ntombazane engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Iqiniso lami anginasazela isimo ngale ndoda yami engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Ngeqiniso lami anginasazela isimo ngale ntombazana engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Ha! Kwenzekani la? Usemgodini kanami noma i-height yakho lingami? Usemgodini. Akangaka yena. Awubundoda yakho. Hayi musu ujabibu. Angede yakho. Angede yakho indoda. Ibukele. Take your time. Atake indawo sikho temporary. Cha. Sengikhuluma ama-Facebook ngakhulumela labo sisi. Anginankinga. Iqiniso lami sisi? Ha-eh. Oh. Sasele. Iqiniso lami anginasazelisile ngale ndoda yami engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Ngeqiniso lami anginasazelisile ngale ntombazane engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Umshado namhlanje ihlukile, ayifani neminye imishado. Ngeqiniso lami anginasazelisile, angiwangikhophozeli, ngibuke nje sengikhumulile ney'buko ney'mbici kemntasindawo sengisuka. Ya, funa nihleke uma ngishada angabikho ngathi uyaganga. Ngeqiniso lami anginasazelisile ngale ndoda yami engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Ngeqiniso lami anginasazelisile ngale ntombazane engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Ngeqiniso lami anginasazelisile ngale ndoda yami engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Ngeqiniso lami anginasazelisibi ngale ntombazana engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando ongenankohliso. Ngeqiniso lami anginasazelisibi ngale ndoda yami engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando ongenankohliso. Ngeqiniso lami anginasazelo ngale ntombazane engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Mhlasimbe abafowethu abasivakashele nose umzali osekhathele ahlale phansi, sebedlule bazobe bangena ukuze ibe relax, ngidedele iblood bafowethu ibe right. Iqiniso lami makoti, ngiyeke ubaba wakho, usukhumbula ubaba wakho manje, mina okhuluma iqiniso lami anginasazelo ngale ndoda yami engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Ngeqiniso lami anginasazelo isibi ngale ntombazane engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Woza makoti, sanibonani, good morning. Ngeqiniso lami anginasazelo isibi ngale ndoda yami engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Ngeqiniso lami anginasazisi ngale ntombazana engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Musukhophola ukhophola, ngeqiniso lami ubuka mina, ungayinaki ibhoko, ungayinaki inzuku zomuntu oqoba inyama zanyama. Ngeqiniso lami anginasazisi ngale ndoda yami engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Ngeqiniso lami anginasazelo isibi ngale ntombazane engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Ngeqiniso lami anginasazelo isibi ngale ndoda yami engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando ongenankohliso. Ngeqiniso lami anginasazelo isibi ngale ntombazane engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando ongenankohliso. Ngigaqene kodwa ngizodivozana, sondela nami, awusondele kuye makoti, ngibona, sondela kuye ngibona, umkhombise umuntu akazisondela nakhona. Ngeqiniso musukhophoza, buka lapha, buka nom ya ngibuka. Ngeqiniso lami musukhophoza, uzomehlula ecaleni. Ngibuka ukuthi nginey'gobho, ungayinaki iy'gobho, ngibuka ngathemba ngombuka 2 minutes. Ngeqiniso lami anginasazo esimo ngale ndoda yami engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Ngeqiniso lami anginasazelo esimo ngale ntombazane engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Ngeqiniso lami anginasazelo isibi ngale ndoda yami engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Ngeqiniso lami anginasazelo isibi ngale ntombazana engishada nayo, ngishada uma kwenhliziyo nangothando ongenankohliso. Haleluya, sanibonani, sanibonani, angisho ngisabona mina not umenzi wakho, angisho ngisabona mina, ngithe sanibonani. Ya, awuzale makoti, usukhophoza nga uvele ngeke kufuna usukhopho ya three, ngitshela ublood ube right, uyashada, ngeke uphinde ushade futhi, kuphelile. Ngitshela ublood ube right, so right manje angeke. Ngeqiniso lami anginasazelo isimo ngale ndoda yami engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Menziwe, ngeqiniso lami anginasazelo isimo ngale ntombazane engishada nayo, ngishada nayo. Ngokuvuma kwenhliziyo nangothando ongenakuthi. Ubani osethe divozani? Ubani osethe ubani? Nonedi inkomo nembuzi manje. Angisho ngidivozana, ngimbuzile ukuthi njona ashada ngikubiza ngizomshado wesibili. Senidivozene, angisho ngidivozanani. Ngeqiniso lamakoti anginasazela esibi ngale ndoda yami engishada nayo. Ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Oshimane, ngeqiniso lami anginasazela esibi ngale ntombazane engishada nayo. Ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Le ngane iyakwazi ukuhamba nemoto le manqovu. Ngane yami ungenile emashezini loba babese. Kuzoba kwena-ke uma uyinkinga kodwa ngingenile emashezini. Ushumayeli somthatha mhla ka-25 December soze sikubuyisele yena 30 January, angithi mshumayeli ngitshelile nani ningasho ukuthi nina anazi ukuthi lengane injani. Le ngane izobe nenkinga nokungabi nandoda 25 December bana ngosuku lolu olubalulekile ayizoba nandoda. Indoda kuzobe ekashembe. Le ndoda yenza umsebenzi o-very important esontweni. Ngeke kukhalise phela wena uzobheka owakho. Khangakudlala 25 December until 30 January izobe. Amen. Kusho ukuthi amashumane makukhala abakhwekazi-ke sokukhipha inkinga. Leqinisele awusuqedile ukufunda. Makhanyile. Woza, woza. Ha. Ngiyalamana ubaba lezo. Ubani omdala nomunye yini namba ngimfane kangaka ekade amakade. Kwani? Woza ke. Kodwa ngizokuphinde kubambe mina ngokusuke kuyaphela ngawo. Iqiniso lami kwane. Anginasazela isibi nale ndoda yami engishada nayo. Ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Ngeqiniso lami anginasazela isibi nale ntombazane engishada nayo. Ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Ngeqiniso lami anginasazela esibi ngale ndoda yami engishada nayo. Ngiyamthanda uyama ezwakale. Ya nakho-ke engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Sabona bhuti, ngena lapha. Ngeqiniso lami anginasazela esibi ngale ntombazane engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Iqiniso lami anginasazela esibi ngale ntombazana ngale ndoda yami. Wenze kahle uma ngane yami ngasho ngisho uma ngiphethe ngale ndoda yami engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Ngeqiniso lami anginasazela isibi ngale ntombazane engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Hlale phansi nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Ngeqiniso lami anginasazela isibi ngale ntombazane engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Ngeqiniso lami anginasazela isibi ngale ndoda yami engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Ngeqiniso lami na ngeqiniso lami anginasazela isibi ngale ntombazane engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Halala, halala, halala. Boza. Nginakeni, nginakeni, good morning, sanibona, ngiyabona funa ngiqale nginibengele. Sanibonani. Ngeqiniso lami anginasazelisile ngale ndoda yami. Ngishada nayo. Ngishada nayo. Ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Ngeqiniso lami anginasazelisile ngale ntombazane engishada nayo. Ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando ongenankohliso. Phakathi kwenabo ubuhlobo ukhona. Woza ngapha madoda, ungaqali babusise woza ngapha. Woza, woza. Abukho ubuhlobo ukhona lapha. Sebezihlobo sebegana. Cha, uyeke uganana, amagazi abayifana. Babusise. Ngeqiniso lami. Anginasazelis kaphene mnumzane. Ngeqiniso lami. Anginasazelisile. Ngale ndoda yami engishada nayo. Ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando ongenankohliso. Khipha ifonyo bhuti. Uyithukuseleni. Khipha. La usube ngemuva ubeke phambi kwakho umuntu akasibone. Ngeqiniso lami. Anginasazelisile. Ngale ntombazane engishada nayo. Ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando ongenankohliso. Sanibonani, sanibingelela. Phela umuntu bebingelela omunye amuka omunye emehlweni. Ngeqiniso lami anginasazelisile ngale ndoda yami engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando ongenankohliso. Good morning bhuti. Vuse manje idlokolo nakho-ke. Ngifuna ukuthi ubheke phansi idlokolo. Ngeqiniso lami anginasazelisile ngale ntombazane engishada ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando ongenankohliso. Woza makoti, good morning. Ngeqiniso lami anginasazelisiwe ngale ndoda yami engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando ongenankohliso. Ngeqiniso lami anginasazelisiwe ngale ntombazane engishada ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando ongenankohliso. Makoti, sawubona. I-height yakho ingaka noma wenza ukuphosela emgodini? I'm very right. Oza nendoda yakho uyibona? Uyayibona indoda yakho? Uyayibona na? Ya. Izulu awusazi. Hey ma. Uyasazi. Uzinto usazi. Madlamini bani mamkhabela. Nami ngifuna intombi engasazi isiZulu. Sikhathi ikhathini zobeza abantu abangihlebayo. Size ngane yami ngeqiniso lami. Anginasazela isimo. Ngale ndoda yami. Ngale ndoda yami. Nakho-ke ngifuna njalo engishada nayo. Ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando ongenankohliso. Woza ndade ngeqiniso lami anginasazo isibi ngale ntombazana engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando ongenankohliso. Uzokwazi ukugibela umkhumbi uwela iZambezi? Uzokwazi? Uma kuwela ngane phela kuwela umfula iZambezi. Ubuze kumina ngokutshela. Sabona? Ninjani? Ya. Niyashada namhlanje. Ba. Niyashada. Uzizwa unjani ukushada? Uzizwa uright, uzizwa abuzekile, uzizwa ushocked. Uzizwa ublessed, uzizwa u-unblessed. Ema. Yawazi ku-wrong uma ungazi. Akufanele sifunge sibongazi. Noma-ke are you happy about your marriage? Noma you unhappy? Uhappy? Uhappy? Uhappy mna? Uhappy mna? Nakho-ke ngeqiniso lami anginasazelo esibi ngale ndoda yami engishada nayo. Ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso. Waza bhuti, ngibona intombi yakho awuyibuki kunini ngikuyibuka mbuke phela la mntwana omuntu buka ubuka amehlo awu-four awakho awu-two. Uyozokubona kakhulu. Uzokubona kakhulu ke yena, uyabona ngokukhulumisa kwendoda impela kani qomene ngokubani ngeqiniso lami anginasazela esibi ngale ntombazane engishada nayo, ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando ongenankohliso. Ngicela ukunisheshisa la nsondelana kancane. Usambuka makoti. Gcineni ya correct. Ayiwala kufuze besikoleni bubasa. Yeah? Yeqiniso lami. Anginasazela isimo. Ngale ndoda yami. Engishada nayo. Ngishada nayo. Ngokuvuma. Kwenhliziyo nangothando ongenankohliso. Oza bhuti. Kade nibukana ngavela ngeqiniso lami. Ngeqiniso lami. Anginasazela isimo. Anginasazela isimo. Ngale ntombazane. Ngale ntombazane. Engishada nayo. Engishada nayo. Ngishada nayo. Ngishada nayo. Ngokuvuma. Ngokuvuma. Kwenhliziyo. Kwenhliziyo. Nangothando. Nangothando. Ongenankohliso. La sikundane. Awu lo mshado ngiyawuthanda. Ngeke ngikhulume la ngoba ngizonda. Ngikhuluma nami ngimema ngomhlangano. Kuphi emakhaya? Emabomvini. Yabona-ke nenze shona ngilona. Intombi yakho yona. Nawe kwamaphumulo. Hayi. Mushube kati. Nomathemba ngiyenza. Ngishada mhlaba. Soshada ngo-8 August. 8 August. Siyeza. Kodwa ngokuthi indodakazi yami. Khoya wena. Ngeqiniso lami. Anginasazela isimo. Ngale ndoda yami engishada nayo. Ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando ongenankohliso. Ngeqiniso lami anginasazela isimo. Ngale ntombazana engishada nayo. Ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando ongenankohliso. Lawo Manje 95 akunakumlanda lo mfana noma ngacelwa ngaphandle kokuba mina ndoda yakho ngimbamba okotsheni nenye indoda. Anginakumlahla umyeni wami ngigane enye indoda. Umyeni wami esaphila noma ngehlelwa yini ngiyawuhlala naye kuze kube phakade. Anginakumlahla lo mfazi noma ngehlelwa yini ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe ngimbambe oqotsheni nenye indoda. Hayi. Anginakumlahla umyeni wami. Ngigane enye indoda. Mina ngisaphila. Noma ngehlelwa yini? Ngiyawuhlala naye kuze kube phakade. Kaleke! Anginakumlahla lo mfazi. Noma ngehlelwa yini? Ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe ngimbambe oqotsheni ngenye indoda. Anginakumlahla umyeni wami. Ngigane enye indoda. Umyeni wami esaphila noma ngehlelwa yini ngiyawuhlala naye kuze kube phakade. Anginakumlahla lo mfazi noma ngehlelwa yini ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe ngimbambe oqotsheni nenye indoda. Uzongi-understanda sisi ngizothini? Uzosho mamkhabela. Hayi kusho umkhokheli, umkhokheli uzosho. Anginakumlahla umyeni wami. Ya sengikuwe impela. Anginakumlahla umyeni wami. Ngigane enye indoda. Umyeni wami esaphila. Ngiyawuhlala naye kuze kube phakade. Nakho-ke, cha umamkhabela uyakwazi. Anginakumlahla lo mfazi. Noma engehlelwa yini noma ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe ngimbambe oqotsheni nenye indoda. Anginakumlahla umyeni wami. Sithi ngingakhuluma ngavele ngakumlahla. Ngigane enye indoda. Umyeni wami esaphila noma engehlelwa yini ngiyawuhlala naye kuze kube phakathi. Mabhidi. Abakithi anginakumlahla lo mfazi. Noma ngehlelwa yini ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe ngimbambe oqotsheni nenye indoda. Anginakumlahla umyeni wami. Ngigane enye indoda. Umyeni wami esaphila noma ngehlelwa yini ngiyawuhlala naye kuze kube phakade. Anginakumlahla lo mfazi. Ayi, uyabona sengifisa ungangcono niyagida nobabili. Ngangcono sekusuka uminyoni yagida. Uyabona le nto vele ikulinde one mistake. Ngothi yekayi. Anginakumlahla lo mfazi. Noma ngehlelwa yini. Ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe ngimbambe oqotsheni nenye indoda. Anginakumlahla umyeni wami. Ngigane enye indoda. Umyeni wami esaphila noma ngehlelwa yini ngiyawuhlala naye kuze kube phakade. Anginakumlahla lo mfazi noma ngehlelwa yini ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe ngimbambe oqotsheni nenye indoda. Anginakumlahla umyeni wami. Ngigane enye indoda. Umyeni wami esaphila noma ngehlelwa yini ngiyawuhlala naye kuze kube phakade. Anginakumlahla lo mfazi noma ngehlelwa yini ngaphandle kokuba mina ndoda ngimbambe oqotsheni nenye indoda. Anginakumlahla umyeni wami. Sondela kancane. Come little nearer. Little nearer. To show that you really love me. To prove that you really love me. Anginakumlahla umyeni wami. Ngigane enye indoda. Umyeni wami esaphila ngiyawuhlala naye noma ngehlelwa yini kuze kube phakathi. Nazi. Anginakumlahla lo mfazi noma ngehlelwa yini ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe ngimbambe oqotsheni nenye indoda. Anginakumlahla umyeni wami noma ngehlelwa yini ngiyawuhlala naye kuze kube phakade. Amen. Akumlahla lo mfazi noma ngehlelwa yini ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe ngimbambe oqotsheni nenye indoda. Anginakumlahla umyeni wami. Ngigane enye indoda. Umyeni wami esaphila noma ngehlelwa yini ngiyawuhlala naye kuze kube phakade. Elele elele elele. Anginakumlahla lo mfazi Anginakumlahla lo mfazi. noma ngehlelwa yini Noma ngehlelwa yini. ngaphandle kokuba Ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe mina ndoda yakhe ngimbambe oqotsheni ngimbambe oqotsheni nenye indoda. nenye indoda. Anginakumlahla umyeni wami. Ngigane enye indoda, umyeni wami esaphila, noma ngehlela yini ngiyawuhlala naye kuze kube phakade. Anginako umlahla lo mfazi noma ngehlelwa yini, ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe ngimbambe oqotsheni nenye indoda. Bakhanyile, anginako umlahla umyeni wami. Ngigane enye indoda, umyeni wami esaphila, noma ngehlelwa yini ngiyawuhlala naye kuze kube phakade. Kwasho konke, iprove lokho. Anginako umlahla nomfazi noma ngehlelwa yini, Noma ngehlelwa yini, ngaphandle kokuba ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe mina ndoda yakhe ngimbambe oqotsheni uqotsheni nenye indoda. Nenye indoda. Anginako umlahla umyeni wami. Ngigane enye indoda, umyeni wami esaphila, noma ngehlelwa yini ngiyawuhlala naye kuze kube phakade. Amen. Wena-ke mashimane, umfundisi wakho nangu, nami umfundisi wakho. Wena awukwazi ukufunga kanye ngabe nawe le ngane mayiphosa kodokweni, odongweni wena ugcotshiwe, kuyaphoqa ukuthi uyithethelele kasikhombisa. Anginakumlahla lo mfazi noma engehlelwa yini, ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe ngimbambe oqotsheni nenye indoda. Anginakumlahla umyeni wami. Ngigane enye indoda, umyeni wami esaphila, noma engehlelwa yini ngiyawuhlala naye kuze kube phakade. Sanibonani. Anginakumlahla lo mfazi noma engehlelwa yini, ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe ngimbambe oqotsheni nenye indoda. Oza makoti, anginako umlahla umyeni wami. Ngigane enye indoda, umyeni wami esaphila, noma engehlelwa yini ngiyawuhlala naye kuze kube phakade. Helele, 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 helele. Anginako umlahla lo mfazi noma engehlelwa yini, ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe ngimbambe oqotsheni nenye indoda. Makoti, anginako umlahla umyeni wami. Ngigane enye indoda, umyeni wami esaphila, noma engehlelwa yini ngiyawuhlala naye kuze kube phakade. Hlalani phansi nonke. Ngithanda ukuthi niyakhuluma nobabili, yasho ukuthi hey, hey, hey. Ayinakumlahla lo mfazi noma ngehlelwa yini, ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe ngimbambe oqotsheni enye indoda. Anginako umlahla umyeni wami. Ngigane enye indoda, umyeni wami esaphila, noma ngehlelwa yini ngiyawuhlala naye kuze kube phakade. Anginako umlahla lo mfazi noma ngehlelwa yini, ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe ngimbambe oqotsheni nenye indoda. Anginako umlahla umyeni wami. Ngigane enye indoda, umyeni wami esaphila, ngiyawuhlala naye kuze kube phakade. Anginako umlahla lo mfazi noma engehlelwa yini, ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe ngimbambe oqotsheni nenye indoda. Anginako umlahla umyeni wami. Ngigane enye indoda, umyeni wami esaphila, noma engehlelwa yini ngiyawuhlala naye kuze kube phakade. Anginakumlahla lo mfazi noma engehlelwa yini, ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe ngimbambe oqotsheni nenye indoda. Anginakumlahla umyeni wami. Ngigane enye indoda, umyeni wami esaphila, noma engehlelwa yini ngiyawuhlala naye kuze kube phakade. Anginakumlahla lo mfazi. Wasumoyizela kangakaphuma usefiswa ngqondo eshonile la. Anginakumlahla lo mfazi. Anginakumlahla lo mfazi. Noma engahlelwa yini. Noma ngehlelwa yini. Ngaphandle kokuba Ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe mina ndoda yakhe ngimbambe oqotsheni ngimbambe uqotsheni nenye indoda. Nenye indoda. Anginakumlahla umyeni wami. Ngigane enye indoda. Umyeni wami esaphila noma engehlelwa yini ngiyawuhlala naye kuze kube phakathi. Ubani onqinda? Wakuwa Jabulani? Khumalo kuphi? Yeah. Anginakumlahla lo mfazi noma engehlelwa yini ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe ngimbambe oqotsheni nenye indoda. Anginakumlahla umyeni wami ngigane enye indoda. Umyeni wami esaphila noma engehlelwa yini ngiyawuhlala naye kuze kube phakathi. Sanibonani. Kade ngikhuluma ngathi kanjani? Ongixoxela umfundisi mina, umhlabele ukuthini. Ngibona into enhle. Anginakumlahla noma engehlelwa yini ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe ngimbambe oqotsheni nenye indoda. Anginakumlahla umyeni wami ngigane enye indoda. Umyeni wami esaphila noma engehlelwa yini ngiyawuhlala naye kuze kube phakathi. Ha? Muke hayi ukungirofa kanjalo. Ushaya uvalo ukani. Icabele yini? Yini ofana ukume nayo? Ushaba lokhu ubhekele. Anginakumlahla lo mfazi. Noma ngehlelwa yini? Ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe. Mina ndoda yakhe. Umbambo oqotshile. Nenye indoda. Anginakumlahla umyeni wami. Noma engehlelwa yini? Asiphinde asiphinde. Sengizwe ngahleka. Anginakumlahla umyeni wami. Ngigane enye indoda. Umyeni wami esaphila. Noma engehlelwa yini? Ngiyawuhlala naye kuze kube phakade. Anginakumlahla lo mfazi noma engehlelwa yini ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe ngimbambe oqotsheni nenye indoda. Anginakumlahla umyeni wami. Anginakumlahla umyeni wami. With a full smiling face. Hayi. Cha le ngane iyangitshela ngiyazi ngiyathandana jealous down. Anginakumlahla umyeni wami. Ngigane enye indoda. Umyeni wami esaphila. Noma engehlelwa yini. Ngiyawuhlala naye kuze kube phakathi. Anginakumlahla umfazi. Anginakumlahla umfazi. Noma engehlelwa yini. Noma engehlelwa yini? Ngaphandle kokuba Ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe mina ndoda yakhe ngimbambe oqotsheni ngimbambe oqotsheni nenye indoda. nenye indoda. Anginakumlahla umyeni wami. Ngigane enye indoda. Umyeni wami esaphila noma engehlelwa yini ngiyawuhlala naye kuze kube phakathi. Anginakumlahla lo mfazi noma engehlelwa yini ngaphandle kokuba Ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe mina ndoda yakhe ngimbambe oqotsheni ngimbambe oqotsheni nenye indoda. nenye indoda. Anginakumlahla umyeni wami ngigane enye indoda. Umyeni wami esaphila noma engehlelwa yini ngiyawuhlala naye kuze kube phakathi. Babe kubala bankosi baye emakhaya, ubapha uthando Nkosi lokuphelisa lemshado Nkosi esinayo. Bethole Nkosi abantwana, beqala nenkosi uma bephume egcawini emakhaya, ubapha abantwana abaphilayo abangamaNazaretha Nkosi. Ngoba bagcine isithembiso sakho. Cela ngegama lonyaka Amen. Amen. Thank Namuhla inkosi babusise. Igama lami nguDumsane Mkhize, ngisuka eMabomvini kwaMaphumulo. Siyabonga ithuba uNkulunkulu asiphe lona namhlanje, sesikwazile ukuthi sigcine sifika lolo suku lomshado. Ngizibongela kakhulu uNkulunkulu, ngibonge emadlozini akithi kaMkhize nabakwaMngoma lapho sithathe khona ethempelini ethemba lethu. Ngithemba ukuthi sobambisana kuze kufike sekugcineni, ngoba ayipheli la, iyophelela ekhaya. Nkosi ibusise. Igama uThulani Khumalo lo waseKwandeni eMpumalanga ngaphansi koMshumeli Khumalo. Cha, umsebenzi uNyazi osenzele lona mkhulu kakhulu, siyawubonga. Futhi ke siyafisa nje ukuthi ke konke obekwenzeka namhlanje kube isikhumbuzo esihle kithi, kube isibusiso kithi nasemndenini yethu, kube isibusiso. Ngakho ke siyabonga kakhulu uNyazini, umsebenzi wonke uhambe kahle, abefundisi bebuphethe kahle, nathi siyathemba ukuthi siziphathe kahle. Siyabonga. Uthandeka ngwakamthetho, ngiyabonga ukuthi lo suku lwanamhlanje lube impumelelo, futhi ngingajabula if ngishaya usuku lwasekhaya yonke ihambe kahle njengoba.